Iyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela Sitimela samaMpondo. Babamkhulu omkhulu phakathi Yebo, abantu abamnyama laba babephila phakathi kwazo iziqalekiso ezazigqilaza impilo yabo. Njengoba uShembe wayekade ethole sona isiqalekiso sabantu bakwaQwabe esasesibagqilaze isikhathi eside kakhulu. Njengoba esephinde wazothola isiqalekiso sabantu bakhona kwaMkhize esasigqilaza lonke uzalo lwakhona ngenxa yokuthi lo muntu okuyena owabanga leli bhadi nokubangalaleli umyalelo wenkosi uShaka wayenesikhundla esikhulu khona emndenini eyinzala bantu. Lokho kwenza ukuthi lesi siqalekiso sigcine sesiwela kubo abantu bakwaMkhize sokuthi bagcine sebeziqhwaga noma isidingo sesingekho. Abantu bakwaMkhize nabo phela bazala izizwe eziningi njengoba likhulumile igumgedlela ngazo izigaba zabeNguni, amaNtungwanguni, amalala, amaDebenguni. AbakaMkhize bona bangabambonguni. UMumbo phela ileya ndodana igumgedlela elike lakhuluma ngaye ngalesiya sikhathi sakhe uNtuku saseKemet kule ndawo esekuthiwa namhlanje kuse-Egypt, lapho uNtuku aqala khona ukudala khona abantu. Ngesikhathi phela ezala yena uLufenulwenya owazala uQwabe, wazalwa uGumede, wabe sezalwa uMnguni. uMnguni uyena lona owazala uMumbo okuyena onzala abantu bakwaMkhize. uMumbo phela waphuma waya khona endaweni yaseKhongo lapho afike azinza khona. Wabe seziqalela isizwe sakhe. Ilapho athola khona naso isizwe samaHlubi esangena ngaphansi kwakhe. Isizwe samaHlubi phela sikhulumile ngaso ukuthi sadabuka kuwo phela umfula wakhona eKhongo lapho esaphuma khona kwidamukazi elikhulu lakhona eKhongo emhlangeni. uMumbo waqhubeka naso isizwe ayesesikhandile bahamba njalo baze bazofika kulo kulelizwe bazozinza khona ezintabeni zoBombo. Kodwa ngaleso sikhathi lezi ntaba zazingabizwa kanjalo bengakafiki aBambo. Ilapho ezagcina seziqanjwa lezi ntaba ukuthi uBombo ngoba uhlala bona abasembo. Sakhula lesi sizwe saBambo sakha saze sayofika oPhongolo. Ngobuningi baso lesi sizwe saBambo kwaphoqa ukuthi sihlukane. Ilapho kwaphuma khona uDlamini. Nabo oDlamini laba abathi bephuma baphinde bahlukana kabili, abanye basala ngapha kwaZulu, abanye baya eSwazini. Kwaphinde kwaphuma nabo abantu bakwaNdwandwe, kwaphuma bakwaMkhize, kwaphuma nabakwaShabalala, kwaphuma nawo amaBhele, nawo amaHlubi abesethola ithuba lokuphuma. Ngokuhlakazeka kwalaba bantu basembo ilapho kwavela khona esinye isigaba sabeNguni, amaThonga, ephuma kuye uMumbo kanye nawo amaSwazi. Bona laba bakwaMkhize ngaleso sikhathi phela babengakabizwa kanjalo ngalesi sikhathi bephuma eMbo. Lesi sibongo saqambeka ngako ukuthi phela babethanda kakhulu imfuyo, behamba becinga amadlelo amahle anemikhizo. Babelokhu beqhamuke njalo ngasempumalanga begudla ulwandle baze bazofika ngakuyo indawo yaseMtubatuba. Baqhubeka begudla njalo bengayitholi le mikhizo. Abantu ababebabona babebuzana ngabo bese beyachaza abanye ukuthi bafuna imikhizo. Ilapho-ke wabe sebeqanjwa khona sekuthiwa ngabantu bemikhizo. Behla njalo baze bayofika ezintabeni zakhona eQhudeni. Ilapho abasebeholwa khona uye uMavovo kaGubhela. Bafike bakhelana nabo abantu basemachunwini kanye nabakaMthembu. Baqhubeka bahlala ngokunethezeka kulo lelizwe laseNkandla kwaze kwafika isikhathi lapho kwazalwa khona iqhawe uZihlandlo kaGcwabe.
owaduma kakhulu ukuthi endaweni phela uyena wokuqala owabona umlungu. Wayehamba ememezela kulo lonke izwe ukuthi ubone umuntu omhlophe. Igama lalowo mlungu kwakunguNathaniel Isaac. uZihlandlo yena wagcina esehola abantu bakhona kwaMkhize, waze waba nalo ihlalankosi lakhe aliqamba ngokuthi kuseDimaneni. uZihlandlo uye phela owaba umngane omkhulu naye uShaka. uZihlandlo lona wenza ubudlelwano obukhulu naye uShaka. Lobo budlelwane yibo lobo baholela ukuthi uSenzela abanye Mkhize eze ezongena ebuthweni layo inkosi uShaka. uShaka phela wayemkhonze kakhulu uZihlandlo lona, wayezambize ngaye umnawabo. Kodwa okwaba buhlungu ngesikhathi phela oDingane bebulala lona iLembe, uDingane esehlezi esihlalweni sobukhosi wayenovalo olukhulu lokuthi abangani bakaShaka bangase bemhlasele bembulale. Yilapho uDingane ayesehamba khona efuna wonke umuntu onobuhlobo nobungani naye uShaka ebese eyambulala. Naye uZihlandlo waba kulo lelo bhadi ukuthi besho abantu ukuthi nango omunye umngani obengaconsi phansi kuye uShaka. uZihlandlo phela akaxwayanga ngoba inkosi uDingane yaqala phela ngokuthumela izithunywa khona kwaMkhize, yenzela ukuthi uZihlandlo angaxwayi ngoba phela izithunywa zazizocela ukuba uZihlandlo asize ngokuthi alethe izinyanda sezintingo ezazizobiyela umuzi wayo inkosi uDingane uMgungundlovu. Nangempela isizwe sakaMkhize sahlanganisa phela lezo zintingo ezazifunakala eNdlunkulu, kanti lokho kwakuyicebo lokubabambezela. Bathi besahlela ukuhambisa lezo zintungo, labe selifika ibutho likaDingane lafike layigwaza inkosi uZihlandlo, yakhothama khona lapho. Inkosi uDingane yajabula kakhulu isimbulele uZihlandlo owayemngani omkhulu wakhe uShaka. uZihlandlo ukhothama njena ushiya indodana yakhe isencane, lowo kwakunguSiyengela. uSiyengela wakhula waze wahlala esihlalweni sobukhosi, wabesakha naye umuzi wakhe, wawuqamba igama wathi kuseSimahleni. uSiyengela naye wagcina esekhotheme, kwabe sekuhlala indodana yakhe esihlalweni uNgunezi. uNgunezi wazala indodana yakhe ayiqamba ngokuthi uTilongo. uTilongo phela uye lona owayekhona kuyo impi yamakhanda elike lakhuluma ngayo iGumkendlela, owaba yiqhawe elikhulu kuyo impi kaBhambatha, benaye umfowabo uSikhukhu. Lapho uTilongo agcine khona esegwetshiwe phela wayogwetshelwa kulo ijele eSt Helena, naye uSikhukhu wathi kungcono adingiswe naye umfowabo. Ubukhosi babo babanjwa uBubula owuzalo khona kwaMkhize. Kodwa uBubula lona wayeyibamba bukhosi akenzanga kahle ngoba wasala wawaqhatha amadodana akhe kaTilongo namadodana kaSikhukhu. Indodana kaTilongo okuyena owayeyinkosi kwakuwuNkasa, bese kuthi indodana kaSikhukhu kwakunguThimuni. Kodwa uBubula waphambanisa wathatha indodana kaSikhukhu uThimuni wambeka esihlalweni sobukhosi, esikhundleni sokuthi abeke uNkasa okuyena oyindodana kaTilongo oyinkosi. Yilapho kwaqala khona impi phakathi kwalamadodana amabili, owathi makubona ukuthi ayisalamuleki lempi, kwaze kwasizakala bona abelungu laba sebezofaka ikhala labo kubo ubukhosi kuze phela bezobalawula kahle. Yaphumelela imizamo yabo abelungu ukuthi balifake ikhala kubo lobu bukhosi bakaMkhize, babe sebeyabahlukanisa. uNkasa wabe sephuma ekhaya wayokwakha umuzi wakhe eMfume, kwasekuthi yena uThimuni wayokwakha umuzi wakhe eMid-Ilovo.
Ubukhosi bakaMkhize baqhubeka basabalala kulo lonke izwe lakwaZulu, njengoba ubukhosi bakhona bagcina sebuhlukene izigaba eziyi-12. Kwaba khona indlu yaseHillcrest ebizwa ngokuthi iKwaKhabazela, kuzoba yindlu yaseSimahleni ebizwa ngokuthi iMbosimahla eseMfume, kube yindlu yaseMbothimuni eseMid-Illovo, kube yindlu yaseSankontsha eMpophela, kube yindlu yaseSinathini eseMngeni, kube yindlu yakwaMaphumulo, kube yindlu yaseHowick, kube yindlu yaseRichmond, kube yindlu yaseSangcwaba Ofafa, kube yindlu yaseNtabamhlophe e-Escourt, kube yindlu yaseMpunga eHlokozi, kuzovala indlu yaseJolvet eHighflat. Zonke lezi zindlu eziyi-12 zihaqwe yiwo umoya kaSenzelabanye Mkhize, umphefumulo wakhe ozulazulayo ongenayo indawo emhlabeni nasezulwini. Bonke laba bantu bakwaMkhize abanale nkinga babebhizi phela nabo belitshaziswe yiko ukubabaza igama lendodana. Besho kanye bethi alikho elinye igama bebe behlezi phezu kwesiqalekiso sikababamkhulu wabo, onomphefumulo wakhe ophuma ungena kubo abantu bakwaMkhize bese bezithola benodlame olukhulu. Le ndaba kaSenzelabanye Mkhize nayo intombazana lena eyayisigula eyayithandazelwa kuye uShembe yenzeka ngayo iminyaka yo-1931. Kodwa wona futhi lo moya kaSenzelabanye Mkhize wabuye wafika kwesinye isangoma sakhona kwaMkhize kuyo iminyaka yo-2014-15. Umoya kaSenzelabanye Mkhize wawusakhala ngayo le nkinga okade ukhale ngayo kuShembe ngo-1931. Lo moya kaSenzelabanye Mkhize wake wafika futhi komunye uShembe wesibili eminyakeni yama-1968, ukhala ngayo into efanayo. Kodwa lesi sangoma sakwaMkhize ekuthiwa nguVVO Mkhize sike sazama ukuyilandela le ndaba ngalesi sikhathi sekufika yena uSenzelabanye Mkhize echaza yona le ndaba yalesi siqalekiso. Ilapho aze athuma khona yena uVVO Mkhize ukuthi ukhona umfana owayekhona ngo-1968 kukhulunywa lezi ndaba eKuphakameni. Lowo mfana wayekhonjwa khona kwelaseMtubatuba, kodwa uVVO wathi mayemzingela lo mfana kwatholakala ukuthi sekwaba yikhehla elidala elafakaza ukuthi lalikhona eKuphakameni kukhulunywa le ndaba eyayifike ngawo umoya kaSenzelabanye Mkhize wesengene kwenye futhi intombazana eyihlupha. Ngako ukuyigulisa aphinde azobhonga kuyo le ntombazana. Sebeyoba nenhlanhla abantu bakaMkhize uma yena uVVO Mkhize wayisukumela le nkinga kaSenzelabanye Mkhize. Kodwa kuyothi uma sebenezinhlanhla lesi siqalekiso sesisukile kubo bayohamba phela bayobonga khona emasontweni abo, bebonga khona yena phela umfundisi kanye nayo indodana yomuntu yabafela esiphambanweni. Besho kanye ukuthi wayehlatshwa njengemfana. Liyaguqa lapho eGumgedlela, Mzulu amafutha omkhovu into emnasuka phakade. Amen.